Hayi angifuni. Because nabo bangicabanga ukuthi bayangipranka, that's why ngibapranka nabo. Cha. Yekele labo abantu. Hayi cha, wena ungihlazile nje namhlanje. Awena ungihlazile. Yithi mina ngiyakuthanda musi. Okay, ngifuna ukufika lapho ngizowazi indaba abandile leyo. Wena ungithandi na, asiyeke leyo. Awungithandi. Uyamthanda na noma umthanda? Subscribe and tell a friend to tell a friend about it. Don't understand me, my guy. Don't understand me, my guy. Boyfriend of the year. I love you. We want to catch this nigga. What's your girlfriend's name? Let me see that. Okay, you just unlock the phone there. Okay, you can dial the girlfriend's number, his girlfriend's number. It's your boy M. It is what it is before it was what it was. In Light City, we're trying to get lama couples abajolayo and test their loyalty. Yeah, and test their loyalty. Besilana some other time asking people mama questions ukuthi who's their boyfriend and their girlfriend to say it on camera and all that. So namhlanje niyazike siphezwe loyalty test and ngathi zizowa kai. Sepsuku guys, we're just gonna see who we can find. Us walk around this page ukuthi singathola bani. Ngoba wonke umuntu uyaphithizela ntana. Asithola abantu abablomile nje. Asibheke. Uzokhona ukuhamba la Mastersini. Ngoba ngibona amajita ablomile la. Sure bra, grand. Yabo yawe. Sibheke nangu umuntu oza emva kwakho. Okay. Thingimene ngapha mara ngiyazi ukuthi akinyana ne angibonakali. Sure my guy, you good? My name is M and that's big right there. We just want to get your name and your girlfriend's name. My name is John. John, what's your girlfriend's name? Africans name. Your girlfriend's name. Your girlfriend's. Do you have a girl? Georgina. Yeah. Look at the camera and say Georgina. Just say Georgina there at the camera. Georgina. Thank you man. Awe. Ulishilo igama lomuntu wakhe na uzwele ntwana. Kusho ukuthi yamthemba umuntu wakhe ngithola. Asiye lapha ema stepsini da. Kuna majita ablomile la mhlambe bangasigaya into esiyifunayo ngithola. Show my chance. Awe kambani my chance. That's keep. Okay kamera mu M ne and ngihamba nomngani wami la ubheki. Shootela kunesho esishutana ngithola. It's into umjolo. Niyajona my chance. Niyajona. Yeah. So ni interested kuba kule show le esishutana. Yeah, interested. Interested. Yeah. Okay, asiyeni lapha lighting ngoba umjita wami lana athi ku dark kule side le. Yeah. Siyelene. Okay. So nijola nabo bani my chance? Ujola nobani? Ngijona Sibahle. Usibahle. Isikhathi singakanani? 3 months. 3 months. Yeah. Oh, okay. Wena ujola nobani bra? Ngijona Uzama. Yeah. Okay. Nabathemba abantu benu? Yeah, but nje ngoba sesijoyina isikhathi esincane sibathembi ngalonzo kodwa. Oh, okay. Manje masingafonela umuntu wenu simbuze ngani, manibhekile uzosho ukuthi ujola nani? Yeah, ngasho futhi. Ngasho. Yeah. Uyamazi umuntu wakhe? Yeah, ngiyamazi. Uyamthemba umuntu wakhe? Yeah, ngiyamthemba. Okay. Ngizokuphi phone ungifake inamba yakhe ke ne? Yeah, sure. Bese mina ngizomfonela sizwe ukuthi uthini umuntu wakho ukuthi ujola nawe noma ujola nobani ngithola. So ntani light grand la sime khona. Okay. Ngithi sifonele umuntu wakhe singabachithela isikhathi. Yo ngoba kuyabanda yo. Okay, ngizocela ungifake inamba yakhe ne. We type that. It is what it is before it was what it was. It's your boy M and this is Pride Inc. Entertainment on all platforms. Don't forget to like, subscribe, and tell a friend to tell a friend about it. It's that show, Loyalty Test. Ziyawa ke my gents. Okay, so grand. Okay, azowenza ne. Uzongithulela mina mangimfonela lana. And then mangicela ukukhuluma naye la uzokhuluma naye na. Khona ngithola. Yeah. Okay, uthe igama lakho bani? Igama lami Thuswane. Elakho Thuswane? Elami, Thuswane lami. Okay, bese umuntu wakho? Umuntu wami Sibahle. Usibahle, yini ngathi thukile bra? Hayi lutha, ngithi kuyabanda le nje. Okay. So nihlala kuphi? Nihlala khona ra? Yeah, hlala khona. Okay, thi ngimfonele ne. Uzongithulela ke ngikhulume noSibahle. Hello.
Hello. Ngikhuluma noSibahle. Yeah, ngikhuluma noba. Ukhuluma no-M la from Spread Ink Entertainment. Kuneshow esiranayo i-loyalty test. Usespacini esiright sokukhuluma? Yo. Yeah, siyakhuluma. Yini ozwala ngathi awukho espacini esisharp sokukhuluma? Hayi, ngisendle izinto zenkinga. Okay, thi ngikubuze lama questions afew nje kuphela. Ngicela ungitshela ukuthi ngicela ukuthi describe umuntu wakho. Yo, nakho. Kali. Angidescribe umuntu wakho. Awukho naye kanti lapho. Nginaye la umuntu wakho manje ngifuna ukwazi ukuthi like uye na lo mdescriber. Manje awumboni ukuthi unjani wena. Ngiyambona ngicela ungitshele mude mfishane usidudla noma umhlophe umlungu udaki yini? Hawu ulo siduze nawe. Okay, nitshole for how long wena naye? Ngibuza angithi seduze nawe buza yini? Ngimbuzile ukuthi nitshole for how long wangitshela yena so ngifuna ukwazi ngawe ukuthi utshole naye for how long. Utheni? Usho lento ayishilo so ngifuna ukwazi ngawe ukuthi okay uye na. Mhlambe unabantu abayi2 kwazi bani? Over 2 years. 2 years ujola naye? Yeah. No, okay. Igama lakho ubani? Ubani? Angikuzwa uthi ubani? Lwandile. Okay, awuthi ngifaka uLwandile efonini ke ukhulume naye. Ngicela ukhulume nomuntu wakho. Hello. Yeah. Khuluma nesisukani la ngibuza uba ubandile. Ngidlale bengipranka lo muntu loyo. Ngizwana. Nasithanda sami uyi-1. Hayi bo, kanjani manje phela mina ngijoyene nawe for 3 months 2 years ungena kanjani? I-prank nasithanda sami. Understand yazi mina. Even though I understand ngi-prank angithi ngiyasho. Lo we 2 years lo sifuna ukwazi ngalo 2 years. Kusho ukuthi wena uchithela lo we 2 years. Nomchita la. Udlala ngomjolo ngama-feelings omuntu. Sangizizwa kanjani ngomuntu udlala ngento engayona? Ngizwanga? Awudlaliswa kanti udlaliswa yimali. Ngidlaliswa stalo nje ngale nto njalo. Uyazi wedwa. Akahlahle vele wena akahlahle ngifebela vele. My forever yayazi misilonto. Cha ngibuza usikahlahle ngifebela ngahlala. Mina. Yebo. Feba. Awungithembe. Bacela ngafebela mina. Angithembi because nakho nje manje usuthe sijole na for ujola nobayanda ngijole unyaka o2 wani mina ngiLwandile. Angithi ngiyasho ukuthi bekuyi-prank. Wena macabanga ngayenza mina leyo nto leyo kuwe ngikuthanda kanje. Nakho nje siwenzile. Bengipranka lo muntu lo bengamazi yabo so ngabona ukuthi indaba ungasho ngiqiniso. Sheshe ngiphume kuyo. Indaba ungasho ngiqiniso sheshe uphume kuyo. Hawu. Ngizokhuluma iqiniso umuntu engingamazi. Wena nginyampela vele ngifebele sengwenze yonke nje. Faka amayimayi khipha kufaka Sala sama ngifebele nawe yazi. Soze ngenze suthi imali yami. So awusitshele ngalo 2 years. Uchithela lo we 2 years. Yeah. Hawu dini inkinga yona. Sibahle sifuna ukwazi ngalo we 2 years ngoba into afuna ukuyazi le kusho ukuthi yena mhlambe uyi-side nigga. Ngithola. Asimele ngapha. Ngoba uyarasis uyi-side nigga lo. Bengiprank. I-prank enjani manje le ukuthi angithi uyisho ngeconfidence ukuthi ujola no Lwandile angazi uLwandile noma bandile ujola naye for 2 years bese lona ungitshele nge 3 months. Bengiprank angithi bengipranka nini? Manje angazi nokunaza ningazi. Asiprankekanga ke uprank umuntu wakho la ngoba uye ongathi sekazi ngathi akazi akutshele ngalo muntu lo Lwandile. Akazi ngiqala mina nobandile lo Lwandile yona lonto le.
Asikise nasithanda sami ozindlini sokukhuluma kahle. Hayi cha. Yekele labo abantu. Hayi cha wena ungihlazile nje namhlanje. Awuna ungihlazile sakwenza izinto uyi-one. Hayi mina ngisakuthembi nje. Angisakuthembi. Manje ngizokubona nini? Unabantu abangaki Sibahle? Sikhuluma efonini, wezendlini. Awusho ukuthi unabantu abangaki Sibahle? Asiyekele to. Yinekele. Babe. Uvumile umuntu wakho uthi ngikufonele. Manje seka ngifakile endabeni zenu. Unikeza umuntu wami ifoni. Unikeza umuntu. Ya, kuluma uthini? Ukuba. Hayi angifuni. Iyakujolela. Angitholela antu utheni ubani? Ucela ubani utheni? Ulandile. Angithola sokukhuluma kahle kungena strangers. Hayi. Believe ama strangers over mina. Cha ngathi uyimoshela indaba ngicela uyilungise Uyimoshe ngoLwandile. ngoLwandile. Benijole naye 2 years. Umoshela ama stranger abantu engabazi uqala ukubabona. Hayi. Hayi mina ngisatrust nje ngisakuthembi nje stam. Awumthembi. Hayi. So ufuna ukuthi mawuthi angitrust. Manje uthini ngaye? Ukhuluma nawe la. Uthini sokukhuluma face to face tu. Athi niyokhuluma face to face. Okay, all right ngizozwakala wena abonayo. Ufuna ungichazele kahle. Nami ke. Hayi, cha, ufuna ungichazele le ndaba abantu. Wilo ukuthanda ikhuleke iyeke le. Yithi mina ngiyakuthanda musi. Okay, mina ngifuna ukufika lapho ngizowazi indaba abandile le. Wena ungithandi na asiyeke leyo. Awungithandi. Uyamthanda na noma umthanda? Amfowethu ayi cha mfowethu yabo ngimoshile nje. Yini ngathi samthanda uyabhlasha. Yabona bakumoshile manje usimoshekile. Shiya labo bantu izekimi once. Ha. Uthini manje? Okay. Manje uthini uthi angithanda noma? Okay Sibahle ngizokubona ngo9. Show uthi asazi. Uyazicabanga ukuthi akuthanda noma akakuthandi. Angisazi manje. Awusazi. Akasazi ukuthi akuthanda. Nawu nengqondo eziningi ayi. Ha, indaba engaka kanjani ngazi mina ngiyakuthanda musi. Nakho uyakujolela. Kodwa manje ungijolele ngithanda kanjani ungijolela? Yini Ngiyiprank angithi ngiyasho. Ngiyelisi mina kahle. Because nabo bengicabanga ukuthi bayangipranka that's why ngibapranka nami. Yindaba ungasho ngiqiniso ukuthi ujola nami. Ngithi sengiyasho manje uqinisa ukuthi bekuyiprank. Manje lumunye. Lo ulandile lo khuluma ngaye. Kwenzakalani ngaye? Ukhona noma akekho? Ulandile lo ositshele ngaye la ku camera live. Ukhona noma akekho? Usekele tu ngenaphi wena. So uthini brothers? Yamuza umuntu wakho ngathi unenkani. Uzoyekombona noma simdrop? Hayi mfutha umdrop ngizombona ngifonele later yi. Lobe ukufonele later. Uzwile ke? Ngizofonela mina manje. All right. Sure. So uthini ke ngale ndaba Brian? Lo muntu lo uyakujolela lo muntu lo ayikho enye. Hayi showcase lo muntu vele angifebela lo. Wona ucabanga? Ayamjolela lo muntu. Uyamjolela ni? Ayamjolela. Athena i-prank akamjoleli bekasho ukuthi prank call ukuthi la siyam-prank. Wona uyizwa njani like mawumuza umuntu akhona akhuluma ucabangani? Awunamanga lo muntu. Wengazi kanjani ukuthi labantu abamfonela kuzomela ba prank? Yes, singampranka kanjani ngomjolo kulesikhathi samanje umjolo sikuprank. Ya, kodwa yena uyazi ukuthi ujola noba usho umunye yena. Uyamazi umuntu wakhe ngithi. Wena umuntu onjani umuntu angamjolela vele ukuthi ubrother. Yena umuntu wakhe ngithi ngamjolela. Yeah. Ngicabanga ngeke emjolela umuntu wakhe. So lento ayishoyo ke la ayikhulumayo ukuthi uLwandile ucabangani ngayo? I-prank noma akusi-prank? Hayi akusiyona i-prank le. Uyamjolela wakhe ngempela ujola naye akamshithela naye. Hayi nami ngibona injalo. Orutini cameraman. Uyahleka cameraman akafuni kusho next. Yeah. Mara ithi sivale ke it is what it is before it was what it was. It's your boy M. Don't forget to like and subscribe. Sise Jewel City, the city that never sleeps. Niyabona abantu basesekhona lana and into zomjolo ke we covering this thing up. Umuntu wakhe yamjolela.
Guys, watch out abantu benu. Just be loyal, guys. Yes, we outie.